Sikhuluma ngezasekamereni ke namhlanje. Ngiyazi ukuthi le topic inzima ukuthi abanye bayikhulume ngoba ithatha i-confidence yomuntu sometimes. Kodwa ke ake asingene kuyona namhlanje siyikhulume ukuze uthole ukusizakala. Umuntu wesifazane ongakhona ukuthola abantwana kade uzama awathola abantwana niyazama niya eindaweni eziningi ezihlukene niya kamagayina niyazama anitholi abantwana. Esinye isizathu esingenza ukuthi ugcine umuntu wesifazane ungawathola abantwana ukuthi unokungcola ongaphakathi. Ake sithi uhambile waya kwigana wajova wenza zonke izinto. Noma kuphuma ukungcola khona lokho okuhlalayo ugcine kwakha esinyeni ngoba awukwazi ukuklina. Nayi ke product ezokusiza ukuthi ukline isinye sakho ngaphandle kwama-surgery, ngaphandle kwama-needles, ngaphandle kwe-pain. Umuntu wesilisa uyazi ukuthi uyabadinga abantwana and uyayitshela ukuthi ubudoda bakho bu-right. Uhambe uyocheckwa kuthiwa ubudoda bakho bu-right. Kodwa manje mawusungena ekamereni akwenzeki. Uyibuza ukuthi yini gcine sekuyinkombankombane ekhaya kungasemnandi. Nginithulela i-product ezokwenza ikamero leni libe mnandi ke manje. Nginithulela i-product ezokwenza ukuthi uthando lweni luvuke kuqale phansi. Nithole izingane manidinga. Ngoba umuntu wesilisa engenze ukuthi uyayitshela ukuthi akanalutho akanankinga. Kunezinto esiphuzayo abayiphuzayo abantu besilisa also uthola ukuthi uphuza ama-energy drinks, uphuza izinto eziningi ubuyaphuza notshwala uyaphuza i-energy drink kodwa manje akukho la aklina khona. Manje yonke lento ihamba ifika iphazamisa ubudoda bakho as umuntu wesilisa. Lapha yana kumale babona ku right kodwa i-reality ithi ubudoda bakho uphazamisekile. Nansi ke solution. Vuka manje ube umfana ube na 18. Uzoba ne-energy la. Ube ne-stamina. Umuntu wakho mawukuthi unenkinga ukuthi akasakuzwa. Nayi i-product izokusiza ukuthi nizwane ama-sensations enazovuka. Uthando lweni lizoqala phansi lube lusha luvutha amalangabi. Ekhaya kuzohlela ihleko. Ekhaya nizoba nazo izingane nidingayo. Ngakho ke ungalali, ungaphuthelwa, walala wasala. Yimi wakho simo sitshele isifikile. Uzodwa uyatholakala eKZN. Kodwa ngiyakhona uKorea nationwide via uPexi. So uma ngabe ungidinga uzongithola kule number 076 635 5724. Ungaphuthelwa.